Nginibingelele-ke nginamukele kwi-Real TV1 Stories. I'm back again. Ngihamba nodokotela enimaziyo uDr SG. Bathi abantu wayembiza ngo-SG ngoba phela izinyanga ziba namagama azo lawasabisayo. Cha, igama la SG phela sokuthi ninqamukele. Dokotela sicela ukubingelele bese uyayithula kubantu. Usho ukuthi udokotela bani igama sakhe seliphelele. Ngoba bethi SG abantu ba complain la bathi, "Hayi lo dokotela lona uSG." Siyabingelela dokotela, siyabingelela kakhulu dokotela omdala. Sibingelela amagumbi namanomhlaba, sibingelele eMpumalanga, eNingizimu, eNyakatho, eNtshonalanga. Nasemazweni ke la sibuye sihambe khona dokotela. Siyavusela nakhona kakhulu. Singeke sawabiza ngamagama, sesihambe kakhulu dokotela, siyabonga. Udokotela ke amagama akhe nje aphelele ubizwa ngubani? Angisasha la wasepasini ngisho nje la wakho obunyaka. Udokotela SG Nhlambuluko. SG Nhlambuluko. Yes. uSG dokotela umuntu ukukhuluma kwakhe esikhathini esiningi ukuthi ubuye angakuvezi konke wena mkhulu. Yes. uSG igospel nesintu sethu Okay. Ngokuqala kokusebenza uSG abaningi angakaveli kuma TV wayenyanga wayesebenza sanyanga samprofeti. Okay. Because kunabantu ababuye bangaye emasontweni mangabe bayinyanga bangayizwa indaba kaNkuluNkulu, bathi indaba kaNkuluNkulu ayikho kanti akukho khona la emhlabeni ngale kukaNkuluNkulu. Ngokunjalo futhi kunabantu futhi abaya kakhulu emasontweni dokotela. Yes. Bese bebuya bethi hayi indaba yesonto kayikho. Kanti indaba yesonto phela dokotela isisekelo sako konke okukhona okudaliwe. So kukhona ke la kuhlangana khona. Into engiyoyichaza kakhulu ngolunye usuku ukuthi kuhlangana kanjani igospel and nobunyanga. Yes. Ngithandile kodwa mungabe ukuthi ayikho into ekhona emhlabeni engadalwa nguNkulunkulu. Okusho ukuthi umelaphi wendabuko. Ufuthi uNkulunkulu uyamazisa usukhona. Namandla onawo uyazisa ukuthi adalwa uye futhi uNkulunkulu. Ngoba abantu abaningi mebebuka amavideo bayitshela ukuthi hayi lento lena into enomnyanga ayihlangene noNkulunkulu. Nxa mhlawumbe ukwazi ulwazi lawo soluncane lapho. Ngingase sikhuluma ngoNkulunkulu neBhayibheli ngoba sibe sesijula phela thina ngoba siwazi konke. Kodwa ngifuna sibuyele la dokotela kwinyoni. Kuningi engifuna ukukhuluma ngakho ke. Bekhona special eCape Town. Abantu bayafisa ukwazi ukuthi uhambe kanjani. Kanti nami cha vele ngibhizi ngenza investigation. Sengibatholile abantu abazoyifakazela. Bakhulume into abayithola ngoqiniso labo. Ngaphandle kokuqamba amanga nokwenzana. Ngizama ukuthi ngisho ukuthi itransparency la ekhaya sikholwa kakhulu kuyona. Abantu kumele balazi iqiniso. If wawenza kahle bazolazi njengoba linjalo. If wenza kahle bazokwazi njengoba kunjalo. Okay, sibe indaba yaseCape Town. Diphinde ngathi ngiyakuthinta ngakuthola, ngathola ukuthi cha ubuseKenya ngoba abantu behlupha umuntu mengabe ekufonela angakutholi, vela fonele mina. Bese ngithi mina cha udokotela yesi ngiyasebenzisana naye, but angiyona iPA yakhe nami ngeke ngazi sonke isikhathi ukuthi ukephi ngamanje yabo. But ngizobuyela nomyalezo if sengimtholile. Ngathola ukuthi cha udokotela besahambile ekhaya eKenya. Ngiyafisa futhi ukuphula isichazele evidweni ukuthi ubuyenzana eKenya, ubuyolandana yini leyo uyilanda eKenya. But ke ngingazi ngixube indaba zibe iningi. eCape Town kwahamba kanjani dokotela? Dokotela eCape Town kuhamba kahle kakhulu dokotela wami. Yebo. Kuhamba kahle dokotela, abantu laba bebefikile bawufakazi mkhulu. Okay. Kuhamba kahle kakhulu eCape Town. Namanje nje mkhulu iloku engingakusho nje ngisho ukuthi ngisasekhona futhi eCape Town. As much as ngikhona nasophongolo kodwa ke sisekhona eCape Town. Okay. Ngakusendela ivideo screenshots ngithi dokotela nabo abantu bayacomplaina la bathi ukusuka eGoli uye eKZN kude. Yeah. And ukusuka eGoli uya eCape Town kude. Kungcono ngisho phongolo kunase Cape Town. Ungakwazi ukwenza iplan uzivakashele eGoli. Ngabe lolo sicelo lesabantu sigcine sihambe kanjani? No, dokotela nami bengiloku ngincele emakhosini. Ngizamile konke engakuzama dokotela. Yebo. Kodwa ke ngithola ukuthi kungeke ngikwazi ukuthi ngenyanga eyodwa ngenza ispecial esu2. Yes. Ngoba ngale makhosini kuvela ngathi still into eyodwa.
So into eyenzekile ke wena mkhulu kube sekubonakala ukuthi kungakuhle abasegoli ngiba attend manje ngo-August. August. Yes. Mhlawumbe i-date sikhona. Ikhona i-date idokotela nge-29 August 2025. okay. Ngisho u2025 ngoba angifuni umuntu masebuka le video next year. Yeah. Bese sikhulu ngiyeza cha u29 August u2025. Yes dokotela. So ivideo muyibona ku2025 azi ukuthi this year. But muyibona ngelinye ilanga azi ukuthi lo nyaka loyo usudlulile. Yes. eJozi iJohannesburg enkulu kakhulu dokotela kuyobe kukephi? Siyobe sesowethu mkhulu. Okay, Sowethu mkhulu. I think indawo yovela la ku screen. Yes. Ngoba sibona abakuleya ndawo uthini. Yes. Siyobe nje siyele for leso special dokotela. Okay. So abantu abaningi nje laba bangihluphe kakhulu abaseJoburg ePretoria. Awu Nkosi yami ukukhala kwenu sekuzwakele. And sakuthi isikhathi awunya manje uJune. Yeah. Sazothi July. Yeah. Bese uthi August. Yeah. So nomuntu othi akanawo amasente ngicabanga ukuthi ngabe sebekile okuncane afika ngalolu langa leyo. Yes. Okay. Before sifike ekuthenini ke sobe sakhuluma ngani noma abantu bezotholana ngalelo langa lamhla 29 but ngifisa ukwazi ukuthi eKenya ubuyonzani doda. Leyo ngikudedele ngifuna ukwazi impela ke. Dokotela ubuyihluphe manje ngoba noma ngihambile sometimes amafoni awasebenzi kodwa wena uyakwazi ukuphinde futhi ufike kimi dokotela. Dokotela bengihambile dokotela bengiye eKenya ngoba sisebenza ngezinto ezihlukahlukene abantu bafuna ukuphila usuku nosuku dokotela. Kundlulela ekutheni bafuna ukuphila usuku nosuku abantu dokotela abayifuni into engasebenzi. True. So yiko kwenza ukuthi sigijime sibuye siye eKenya. eKenya ke dokotela kunezinto bengilandile ikakhulukazi noku-upgrade ezinye izinto. Lapha ekhaya ngisebenza kakhulu ngenyoni abantu abaningi bayazi ukuthi lapha ekhaya sebenza kakhulu ngenyoni. Yes. Isithwala singahluphi. So ukuze lento ichubeke futhi ingabi nokuhlupha nakulabo basazoyithatha nalabo abayithethe ufuna ukuthi mina engiyinhloko yaleyo nto ngiyisebenzele kanzima. So that is why ngibuye ngihambe ngiye eKenya ngiye kuphi la ngihamba khona mkhulu. Kodwa manje eKenya bengilande enye into yamadoda nabantu abadala abantu abaziyo ukuthi badinga ini empilweni khehla. Kusho leyo into epowerful edlula inyoni. Leyo khehla into epowerful leyo engahambi ngama grade ukuthi ugrade bani empilweni wena mkhulu. Uqala phezulu njani? Unjani yona iloku njalo nje because abantu babe bahluphe dokotela umze umuntu anti hawo kanti lenyoni ayina prize iya ngokuthi ukuphi ngelevel. Yes inyoni dokotela iya ngokuthi ukuphi level because yinto ethi mawuyisebenzisa inqika kakhulu edlozini lakho ayiphambani yona nedlozi. That is why ingahambi ibe nomqabo omningi. Yes. Iqila kakhulu edlozini. So kukhona ke okunye uthola ukuthi akugqili edlozini esikusebenzisayo. Yes. Lokho ke yiloku okwenza ukuthi noma kini bakuvala noma kunomuntu wathwebula idlozi noma ini inkulumo yangolonye usuku kodwa ke lokho kona kufahla la kuvalwe khona dokotela. So kona ke akunawo line ukuthi wena ugrade bani. Okay, ngiyafisa ukufaka umbuzo lo. Kunabantu eGoli ababhala e-comment section mengenza ama video. Athi umuntu mina nginezilwane, nenkinga ngezilwane. Ekhaya sithakathiwe, ekhaya sinepoki, siyalalwa ebusuku. Udokotela sithi namandla angaka. Ngabe into efana naleyo yakwazi ukuyilungisa? Udokotela umzomuntu udokotela kuyona iproblem lapha ekhaya. Noma ngakuthiwa kusalalwa lapha ekhaya noma kusangena umuntu. Mina dokotela ngiyaye ngithi woza nomuzi wakho bese after mina bese uyakhuluma. Okay. Yenzela mina mangiphuma emzini wakho ubese uyabuya uyakhuluma. Okay. Yenzela ukuthi umuntu angagcine efuna isithwalo kuphela akhohle ukuthi dokotela kuningi akwenzayo. Ngoba phela egcina usuku inyanga nothi ukuthi udila nenyoni. Awufani nodokotela lo wesilungu uthi mina ngidila namathambo nje. Umuntu okhwehlelayo angibheki. Wena uyinyanga ngokuphelele. Kodwa lenyoni sikhuluma ngayo ngoba thina sakusukela sakubuza ngayo. Singazi ukuthi sibuza ngento eyodwa ngathi kunya ukwenza. Ngakho ngithi kuveza ukuthi umuntu onenkinga yezilwane, umuntu onenkinga yelumbo, umuntu onenkinga into ezithile angeza stili wena. Dokotela ukuthi awukwazi ukuthi mawuza ku TV yes uze nabantu.
bazoba ufakazi. Laba abahlakaniphile ke dokotela baye bethi mabafuna ukusebenza wena mabafuna ukukuveza ku TV bathi asikwazi ukukubhadarisa siyokubhadarisa u10 rand Yes. Kodwa ke sikulaphe ngoba efuna ukukuveza ku TV. Okay. Which means kurongo lokho ngoba phela mawukuthi vela unamali angikusize nje ungenamali dokotela mawukuthi ngifuna ukukusiza. Yes. Mangingenalo usizo anginalo kodwa angayenzi le nto ukuthi ngiku-expose just because awunalutho. So lapha ekhaya umuntu ovelayo umuntu othi yena mina anginankinga dokotela ngavela ngiyayithandela nje. Yes. So ukuthi unenkinga yani especially inkinga yemizi dokotela nize mningi dokotela ifile. That is why kunama divorce amaningi kunezifake kunezinto eziningi. Yes. Lokho it's because of inkinga ehlupha emindenini emakhaya. Yeah. So leyo nto iyabadinga odokotela besintu because abantu abaningi bagcile kakhulu wena dokotela ekukholweni. Yes. Bathi mabakholwa baphambana nemsamo wakubo. Kwase kuba nezinto eziningi engenelelayo ephazamisa imindeni emakhaya. Yes. Kanti phela bakhona odokotela. Ha konjalo ngoba omunye umuntu ahlala inkinga izibe serious ngalendlela ukuthi bumbuzo buhleleleni athi bengingazi bengisaba. Akakho umuntu onenkinga ofanele asabe ngokuthi ixazululeke. The time uthi unenkinga uyibona dokotela ngi-interview kanje ngisho mhlawumbe uyasaba ukuya kuyena nami inamba yami abantu banayo ngangibuza athi dokotela isidingo futhi uya kuyena mfethu ngabe ngampela ukanjani yabo. So ngeke ngimprefer umuntu onjalo othi noma mhlambe ebona asafuna ukuconfirm yabo ufuna ukuba nesure. Kanti nami ngeke ngilethe udokotela onganayo ishow ngaye ngoba angifuni ukuyilimazela abantu bathi bangithembile bese mina ngenza into engiyona. So eGoli 29 August 2025 uzobe banikeza inyoni nokunye abakufunayo bazofona babhuke. Yes dokotela. It's not like bawuthola inyoni kuphela nalokho kubuya nakhe eKenya ngiyafisa sihlale phansi ngelinye ilanga sikudiscuss ukuthi bona ke kuyahlangana nedlozi ngoba uthi inyoni ihlangana kakhulu nedlozi ingakho isafe. Yes. Cha inyoni abantu bayithanda ngifuqa mamanga ahlatha abantu bayithanda impumelelo. Inkinga basaba umngozi. Mina dokotela okwamanje angifuni ukukhuluma manga dokotela. Nami futhi ngoba nginefamily. Yes. Angithandi into enobungozi dokotela. Yebo. That is why ngiyaye ngithi kwabanye abake bafika kimi. Ngiyaye ngithi uma unale nto okuthiwa yokulandwa enda isigubhu ibhodlela iphondo abantu abaningi uyafica ukuthi sebaqabana nabodokotela babo abayithatha khona leyo nto wena dokotela. Yes. So ngiyaye ngithi mina kuhle ukuthi uma sawunaleyo nto ikuxaka buya naye ekhaya thina sikusize. Mina ke dokotela angiyena lo uthi buyisa le yakho bese ngunikeza okunye okuzophusha lokwana okuhluphayo okwami kuzoba right noma ngizokulungisela le yanto. Into engayazi ukuthi ikhandwe kanjani mayifika ekhaya siyayibulala thina. Wena dokotela umsebenzi lo esiwenzayo lapha ekhaya ngoba isigubhu asikho isigubhu esingafi kodwa iproblem ekhona ukuthi unawo indamandla ukubulala controller leyo nto. Yes. Ekubulala leso sigubhu. Uthola ukuthi omunye abantu abaningi bathwele dokotela kodwa ithala asibasebenzele kodwa lento iyaphazamisa emndenini. Akazi ukuthi uzothini ngoba nenyanga yakhe eyamnikeza le yanto ayazi ukuthi fanele icontrol kanjani nawe yayithola komunye adlamba futhi yamziba futhi sayiba nocingo. Exactly. So into yenza ukuthi ke ngibuye ngihambe kakhulu ngisuke sometimes ngisuka ngifuna ulwazi sometimes ngifuna into ukuthi if sengine problem ekanje fanele ukuthi ngigayide kanjani. Okay. Because into engayazi into esuke eGhana angikwazi ukuyicontrola ngayazi ukuthi into exakile uyicontrola kanjani. Yes. So ngiyaye ngithi ke if usawunento exakayo buya kudokotela bathatha isigubhu asekuhluphi because abaningi bafika baye ngabanye abantu angeke mina ngikhuluma ngegama lomuntu. Yes. Athi hamba uyifaka emanzini makuthi yaxaka hamba wenze into efakwe egazini kuwe noma ungayifaka emanzini ufane ukuthi uyithethe nje wayishiya ehlathini because iyaphila kuwena egazini still iya operate mani problem ukuthi awusawenza umgomo wayo seyizokuxaka ngempela ke kwamanje. Kufuna ukuthi ubuye ke siyibulala egazini lakho.
Yeah, ingakho kuthiwa ulwazi liyakhokhelwa and ngiyajabula uma umuntu ongahlali nje eSouth Africa nalo ulwazi analo uyahamba umhlaba wonke utholela abantu into okuyiyona ngoba lento ikuwena kahle kahle ngiyakuzwa wazalwa nayo nje ikuwena awuyifake umuntu osethi mina ngikwazi ukulapha ukuthi sizohlala kukona kuphela ke manje akasakwazi ukwenza okunye bekufika umuntu nenkinga asazi uzoze njani manje egcina usuku umelaphi endabuko kufanele balapha abantu. So yeah, inamba yadokotela ikhona escreenini nizokhuluma naye nanokunye enidinga ngoba angeke siwakhave wonke ama topic. Ivideo suke inesikhathi esincane ngesazi ukuthi wena ufuna ukubuzana ngakho ngesikhathi ngithi mina buza kwi comment section kodwa uma ubuza comment section wazi ukuthi udokotela angeke azokuphendula ngoba umuntu vele udokotela ukephi udokotela uzophendula nini ukuthi ungephi udokotela akadlali nezo zo YouTube lezi no Facebook no bani udokotela kodwa uma umfonela uzokwazi ukuchazela. That's why inamba yadokotela siyifaka ukuze ungabi nenkinga ukuthi uzomthola kanjani. Hlaba ucingo umbuzo usukephi ukwazi ukuxhumana. Uma ungamtholi uzogcina umtholile ngoba iyo number yakhe isiyadlala WhatsApp. Yes, iyinawo WhatsApp. Iyafoneleka futhi. So yabo uma ungamtholi ku WhatsApp ungasend voice note, usend message ephelele hayi ukuthi hi ngoba ugcina ungaphenduleki bese kungathi udokotela udlala ngawe. Dokotela sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. So phela futhi sihlanga ngokuza ngoba maningi ama-topic esifuna sikubuze wona. Imibuzo uyi-100 million. Siyabonga kakhulu dokotela. Siyabonga Siyabonga dokotela.